overseer wethu umama uMongameli Bangcwele ukuthi bazalwane yabona bazalwane izwi nokuthi sikhuthazeke kumoya bazalwane into ebalekile ukukhuthazeka kumoya Bangcwele egameni likaJesu sesophakama sonke sihlabelele egameni likaJesu. Enkosi Ngibingelele nje kubazalwane ebandla lonke egameni lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane ngokufika late ayindile usuku asikho sile eJimistini ngomunye umlungu ongaphilanga abazalwane esayokwenza inkonzo nathi sigijime nje ngoba sithe sotshetha. Manje ke kufike nje emzini umuntu uthi ngenze lokhu masishane bese uyabuya bazalwane kodwa ke besisemsebenzini kaNkulunkulu. Amen. Bathandekayo besisemsebenzini wenkosi bazalwane ngisengaze ngasho ubaba ngathi izisebenzi zincane kufanele thina ngaba sikho la kufanele ngabe sithe nje bani gijima uye enamba bani eJimistini uyokwenza lo msebenzi loyo bazalwane kodwa ke kuzolunga baze ngisho ukuthi ke ningithethelele besisaye lapho bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngale nkonzo ayisho bazalwane inkonzo yamabhizinisi. Amen. Wayikhuluma bazalwane asazanga ukuthi uthini. Kodwa namhlanje sesiyabona ukuthi ngempela uNkulunkulu wayekhuluma lento uNkulunkulu wazi ikusasa lomuntu. Amen. Ngoba namhlanje sesiyabona ukuthi uNkulunkulu deswayi wathi ufuna amabhizinisi akhe. Wathi ufuna amabhizinisi akhe bazalwane ngoba kuyabonakala namhlanje ukuthi amabhizinisi akhona amabhizinisi asemkhathini. Kuyabonakala namhlanje ukuthi nalokudle esikudlayo bazalwane kunamandla asemkhathini ngoba kwembeswe amandla asemkhathini. Ngensana abantu. Amen bazalwane. Kunamandla asemkhathini bazalwane. Manje sengiyabona ukuthi ingakho nje uNkulunkulu bazalwane athi ufuna amabhizinisi akhe ukuthi abazalwane bavula amabhizinisi akhe. Waze wachaza abazalwane ngokuthi ufuna abantu bakhe badle ukudla okungcwele ngoba lokudla okudliwe emhlabeni akusengcwele. Ayi ngempela ke asazange ukuthi uthini mayisho njalo kodwa sesiyabona namhlanje ukuthi wayeqinisile ngoba namhlanje sesizwa ezweni lakithi ukuthi sekune nenhlangano inhlangano yosomabhizinisi ejoyine kuphi kodwa emkhathini. Amen bazalwane. Sesiyezwa namhlanje ukuthi nje kunenhlangano nje mawufuna nje ukuba somabhizinisi hamba uyojoyina leyo nhlangano uzoba nebhizinisi.
kodwa lo business leyo joyine kuphi emkhathini. Amen bazalwane. Sesiyakuzwa lokho, sesiyabona ukuthi uNkulunkulu deswayo wayethi ufuna amabhizinisi akhe. Wayazi ukuthi kuyofika ikhathi ezinjengalezi. Ukudla esidla abazalwane akuphephanga neze. Amen bazalwane. Kunanama meeting akhona enziwayo abahlangana ngawo bezopromote usathane emabhizinisini akhe. Amen bazalwane. Amen. Manje ke bazalwane uNkulunkulu uyahlupheka. Ngoba kumanje kumenyezelo kwathiwa amabhizinisi kodwa abantu abekho. uNkulunkulu usebenza ngani bazalwane? Ngobunye. Amen. Usebenza ngani uNkulunkulu? Ngobunye. Amen. Mangabe nje kunhlanhla komunye uzile omunye akezanga bazalwane, uNkulunkulu akekho lapho uyaqhela lapho. uNkulunkulu wehla ebandleni laseJerusalema kuthiwa lalimunye. Kuthiwa futhi lalimunye futhi ezintweni zonke. Manje bazalwane thina uSathane uyasiphuphethekisa ingqondo yethu ukuthi ngoba nje abaningi nje kumanje abekho basemsebenzini. Ngiyababona ke abasemsebenzini abasebenza belungu. Abanye bayazisebenza bona. Abanye bayazisebenza bona. Yayibona enjalo. Abanye nje uNkulunkulu sabanike nje into encanyane engaka ukuthi nje awuzamazame nawe. Awuqala usabanike ipiki lokumba ifoundation yebusiness. Amen. Ake ngisho njalo. Amen. Kodwa manje sabalibele nje ileli ipiki. Mayisehleli kuleli ipiki engasakhulu sesola uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu usebenza ngeenqumo zakho. Amen. uNkulunkulu usebenza ngokukhuthala kwakho. Amen. uNkulunkulu usebenza ngokwehla kwenyuka kwakho. uNkulunkulu ulandela wena enkambweni yakho. Amen. Lezi kusisa ivinjo emkhathini bakusenje. Sokhuleka soze siphucuka amadolo. Ngoba inkinga yakho nje ubunye. Ngoba nasebe watholile lawo mabhizinisi amancane umuntu eyisebenza ngempela. Kodwa makuthiwa inkonzo uthi imintu ngibhizi. Athi ngibhizi. Uyabona mase ufuna ukuthi ube nobudlelwane namabhizinisi akho noNkulunkulu awa-onela amabhizinisi. Uhlula kufika umuntu ophethe 100,000. Athi nje kusasa le order yami ngiyayifuna. Uthatha le 100,000 uyibeke lapha. Uthi ngiseza kuwe Nkosi. Amen. Makabe njalo. Thatha le 100,000 uyibeka lapha. Ngiza kuwe Nkosi namhlanje kuthiwa i-meeting. Ngeke ngilibale ukusebenza lo msebenzi. Amen. Uyafika la uze meetingini uze lapho uNkulunkulu athe izali khona. Yabona njalo. Uyobona isimanga uNkulunkulu uyothumela ngishindi losi. Uyobona leyo nto mawuthi uyayisebenza ithi lonto leyo. Umangale nawe ukuthi kanjani lento lena ngiyenze ngesifiti kangaka. Amen. Kanti uNkulunkulu bese judge ukuthi udele konke waya kuwe. Yebo Nkosi. Amen. Ngomthetho la ibatsheni nje ngishiya ingane lezi azistadish. Ukuthi nje zingayi enkonzweni ngoba zithi namhlanje ngiyafunda. Azikwenzi lokho. Amen. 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 Azikwenzi lokho. Uyayibona enjalo? Jesus. Thina sisakhonze Assemblies of God sisandokholwa sizintombi sasinomoya oyingcwele. Kwathi kubhala i-exam kwakhuluma iphimbo lalathi iphuma enkonzweni. Amen. Ngashiya khona lapha edeskini ngaphuma ngayo enkonzweni. Ngashiya lapha edeskini ngathi iphimbo lithi angihambe ngenkonzweni. Kodwa ngaphasa ngamalengiso. Jesus. Ngoba kwathi mase ngibuya ngakusasa kanti ngalelo la uNkulunkulu ethi ngiphume ngiye enkonzweni kubhalwe isifundo esisodwa. Kuthase kubhalwe ngakusasa kwabhala izifundo eziningi ngayiphasa zonke zakhava lesi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lapho ngibhala lezi zifundo kwakunomuntu ongitshela ukuthi bhala lo. Ingane la ikhanga umthetho asikho isidingo sokuthi mase siphethe ivangeli lasezwini. Namanje asikho isidingo sokuthi abekho
Sawuyele Nkosi. Inkolo bazalwane ijulile inkolo. Amen. Inkolo ufuna uyithathe ngathi la ekhanda ucabangi. Amen. Funa inkolo uyithathe ngathi la ekhanda usanga. Amen. uNkulunkulu ungena kwabanjalo ungenelelwa kwabanjalo. Amen bazalwane. Amen. Ungamangala ke ukuthi khona manje abangekho nje basemsebenzini kuyasetshenzwa ubhizi. Amen. Umuntu uzokutshela ukuthi bengibhizi. Ha. Kodwa ziseningi izinto azifunayo uNkulunkulu. Inqumo zisuka kuwe ukuthi le business lena uzoyiphatha kanjani noNkulunkulu. Kwakhulunywa ngelokhu ngemeeting yokuqala kwathiwa sizofana namandiya. Amandiya dela konke ngoba uNkulunkulu wawashayela umthetho ukuthi ngela ukuthi nizongidumisa. Awona ndaba noma inyanga iphelile izalukazi ijawulayini ziyola. Awona ndaba amandiya. Anendaba ukuthi uNkulunkulu wethu thina wathi. Yes. Makusenjena baholi bami. Makusenjena usazokhala. Akazi ukwenzeka lutho. Noma singazile ukudla amathumba abemhlophe. uNkulunkulu ubheka ikampo. uNkulunkulu ubheka inyathelo. uNkulunkulu ubheka inqubo. uNkulunkulu ubheka ubunye. Ukuthi njengoba besiphethe laba babili njengoba bememezela ukuthi meeting sibahloniphile sikhona na. Amen. Ngoba lamadoda uNkulunkulu wagcobile amemezele ukuthi meeting sikhona na. Ngoba besihlonipha lamadoda sihlonipha uNkulunkulu owabekelela amabhizinisi. Amen. Uma singakwazi ukuhlonipha lamadoda ngeke uNkulunkulu lamabhizinisi awabusise ngoba iwona kufuneka jabule lamadoda ayosikhulekela kuNkulunkulu ejabulile. Ayotshela uNkulunkulu ukuthi inkosi idlibe igcwele. Abantu bakho ngempela bayavuma ukuthi bakwenzela amabhizinisi akho. Kusho ukuthi laba bangekho abavumi. Izitha zikaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ufuna into yakhe bona bayiqhasa into yakhe. Amen. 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 Bathandekayo uNkulunkulu ke njengoba nje sizovula amabhizinisi namhlanje. Kufanele libhale phansi abakhona. Namhlanje akudlala. Ilaba bayofika ngelanga emasangweni eziluvani. Namhlanje akudlala abazali. Mangabe wena uzimisele ukuthi uzokwenza ibhizinisi bhalwa manje phansi. Sazi ukuthi ngokuzama ongayi-attend nawe uzozenzela uzotamasa okwakho lokho. Amen. Ngoba isikhathi siyahamba. Amen bazalwane. Amen. Ngisho ukuthi ke bazalwane uNkulunkulu ufuna amabhizinisi akhe afane amabhizinisi akhe afane singadlulwa amandiya. Singaze sadlulwa amandiya. Sisazobonisana nabaphathi bethu nanoba umongameli ukuthi njengoba sizelana kufuneka usuku lokuthandaza. Usuku lokuthandazela amabhizinisi ke thina uNkulunkulu wasinika uLosithathu usuku lokukhulekela amabhizinisi sizile ukudla singadli. Kuzoshiwo isikhathi ukuthi isikhathi sini sokuba kuhlanganwe kuzokhulekelwa amabhizinisi. AbasePitori bazohlangana ePitori. AbaseSoweto bazohlangana eSoweto. Abakuphi bazohlangana kuphi. Kodwa ngesikhathi esi1. Akekho lapho ozothi ngibhizi. Ngesikhathi esi1 abalayi Orange Farm bonke sihlangana la. Ngoba vele ngolosithathu la kuyakhonzwa. Amen. Kodwa amakhona yasonda ngolosithathu la kuyakhonzwa la. Every Wednesday kuyakhonzwa la. Amen. Endlini kaNkulunkulu kuyakhonzwa ngolosithathu. Ilesathi inhlo ematsheni ngolosithathu siyakhonza. Amen. Amen. Manje ngoNkulunkulu siyalithayisela ke losuku ukuthi manje sekuzoba usuku lokuba manje sifana namandiya. Mangabe kubekwe leso sikhathi
leso noma ngabe ubhizi kanjani ngamagwinya akho lawo magwinya uyacisha istofu uyahamba uye enkonzweni yokhuleka siyazihlambulula ukuze uNkulunkulu ezwe umkhuleko wethu siyazihlambulula Amen. asingeni namabala enhlizweni endlini kaNkulunkulu sazokhulunywa ke nabaholi nabaphathi bazalwa ukuthi baqopha ukuthi ngolosithathu isikhathi sini okuzoyiwa lapho kuzokhulekelwa khona nani lapho nikhona kuyokhulekwa. Amen bazalwane. Angikholwa ukuthi ukhona ozoloviswa something. Ngikholwa ngathi ozolova lapho olela imbhede nongakwazi ukuvuka. Amen. Ngikholwa ukuthi ozolova lapho osagcindezelwe iapartheid. Osagcindezelwe iapartheid. Ukuthi usephansi komlungu. Amen. Usasebenze belungwini esingambhekile ke lapho ngoba mangathwala enkonzo ngena ngo2 yena akakashayisi ngoba ebalungwini kusetshenzwa ngokushayisa manje kodwa nje ophethe umsebenzi wakhe noma abantu ngabe bashaya iline kanjani bazokwenza iorder vala umnyango ukuthi ngisayiphozweni saluke tshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uzosala wenza umsebenzi. Amen. Amen. Iyaphela nyane indaba yokuthi umuntu uzothi bengibhizi ubhizi ngani? Nkosi. Yini lo obhizi ngayo? Unani wena ozozothi uzoba bhizi ngayo? Umnikazi wezinto ethi woza la. Mhlawumbe namhlanje nje ubezokunika okukhulu. Ukunalokho nakho. Kodwa wena ubhizi. Into ebuhlungu kabazali manje ningasatholi ibusiso nijike nikhale. Nijike nikhaya ibusiso ziningana ithini esingakamthokozisa uNkulunkulu ithini esingakamthokozisa uNkulunkulu akathokoziswa ukuthi ngigqoke irobe elide lishaya emaqaleni. Amen. Akathokoziswa yilokho uNkulunkulu akathokoziswa ukuthi ngiyafasta uNkulunkulu akathokoziswa ukuthi ngiyakhuleka ngiyashumayela. Uyabona njengoba ngimla nje akana ndaba. Amen. Yabona njengoba ngikhuluma nje njengoba ngikhuluma bazalwane ngizivusele ngifaka upetrol esibanini sami ukushumayela ukufaka upetrol esibanini. Amen. Hayi ukuthi lokhu kuyongenisa ezulwini. Kodwa kukhona okufanele ngikwazi ukuyongenisa ezulwini ukwenza intando yakhe. Amen. Lapha teachers lenkoso Enoch azange bakubone ngishukufa ngoba babemthokozisa. Ukumthokozisa ke mayethi yalina endaweni ethile ushiya kokudela konke. Amen. Asikaqali ukumthokozisa. Sawubele Nkosi. Asikaqali bazalwane. Ziyokwehlela kuphi? Ziyokwehlela kuphi? Amen bazalwane. Intombi ukuthi ayijoli. Oba ukuthi abanabo amakhwapheni. Abantu enjani? Akusholo. Lokho kuyizithelo zokubonwa abantu ukuthi ngempela uyakholwa lo yamuntu. Kodwa kufuneka impande ezomila emvinini. Amen. Owona ithuma impande emvinini. Amen. Mase iqhumile impande emvinini izothela ithelo zokholwa. Hayi ithelo zokungabaza. Amen. Amen. Izinto ziyashesha ke bazalwane manje ngoba siyabona ukuthi kwenzeka kancane yonke into yenzeka kancane. Manje kufanele ukuthi senze njani sisheshe ngani zenkosi. Ake sifundeni izwi lenkosi lapha Amahubo 34. Amahubo 34. Siyabonga Nkosi Jesu ukulondolozwa kamnandi ukuhlala kuye yebo kumnandi kunokuphila okuphakathi.
ukuhlala kuye Jesu kumnandi kunokuphila okuphanga Siyabonga Nkosi Jesu siyabonga Jesu ukulondoloza kamnandi ukuhlala Jesus yebo kumnandi yebo kulokuphila Amen ke bazalwane. Amen. Siyavula izwi lenkosi Amahubo 34 verse 7. Hallelujah. Baba egameni likaJesu siyazithola phambi kobuso bakho umkhulu wena akekho ongalinganiswa nawe Baba siyabonga nezwi lakho esisazolizwa namhlanje vula indlebe zethu vule inhliziyo zethu ukuze lihlale lithele ithelo uNkulunkulu size usathane angahluthi izwi lakho linamandla izwi lakho alibuyele emuva lingawufezanga umsebenzi elithunyelwe ukuba lwenze iba nathi ke Baba khuluma ngenceku yakho uyigcobe uyibusise ukhulume imfihlakalo zasezulwini siyabonga Baba ngegama likaJesu siyakhuleka amen Amen. Sifunda kumahubo ku chapter 34 verse 7 ihloko sithi ukubonga umusa kaNkulunkulu verse 7 Ingilosi kaJehova iyamisa nyazonke kubo abamesabayo ibakhulule Yizwani nibone ukuthi uJehova muhle Ubusisiwe lowo muntu ophephela kuye Amen. Mesabeni uJehova ninabangcwele bakhe ngokuba abasweli lutho abamesabayo Amen. Amabhongo ezingonyama ayaswela alambe kepha abafuna uJehova abayikuswela lutho luhle Zanini bantwana ningilalela Ngiza kunifundisa ukumesaba uJehova Ngumuphi umuntu othanda ukuphila ofisa izinsuku zokuba abone ubuhle na Londa ulimi lwakho kokubi nezindebe zakho kukho ukukhuluma inkohliso Deda kukho okubi wenze okuhle funa ukuthula ukujonge Amehlo kaJehova akubo abalungileyo izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo Ubuso bukaJehova bumelene nabenza okubi ukuba achithe ukukhunjulwa kwakhe kwabo emhlabeni labo bayakhala uJehova uyezwa uyabakhulula kuzo zonke izinhlupheko zabo uJehova useduze nabo abanenhliziyo eyaphukileyo uyabasindisa abanomoya odabukileyo ziningi izinhlupheko zolungileyo kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke uyawagcina onke amathambo akhe alaphulwa nelilodwa kuwo okubi kuya kumbulala omubi abazonda olungileyo bayakulahlwa ngecala uJehova ukhulula umphefumulo wezinceku zakhe akakho kwabamethembayo oyakuba necala Amen. Amen. Ufundeke qala ku 1 verse 7 ithi ingilosi kaJehova iyamisa nyazonke kubo abamesabayo ibakhulule qhubeka Yizwani nibone ukuthi uJehova muhle ubusisiwe lowo muntu ophephela kuye Mesabeni uJehova ninabangcwele bakhe ngokuba abasweli lutho abamesabayo Amen. Amen. Amen bazalwane. Amen. Uma ngabe silonda izinhliziyo zethu zihlala zingcwele kuJehova abamethembayo uJehova abasweli lutho abasweli lutho ngoba ushilo ezwini lakhe wathi niyodla okuhle kwezwe namhlanje sizoqonda kuNkulunkulu oswelayo ukuthi njoba ngiswele nje Nkosi kukhona lapho okungenzekanga kahle khona ngoba lana umntwana kaNkulunkulu njengoJobe uJobe uNkulunkulu wamtshela wathi Jobe uSathane ukucelile ngithe Jobe kuwe uzothi
uzothinta inyama kodwa umphefumulo ngeke awuthinti. uJobe wahlala ethembeni lokuthi uthinta inyama kuphela kodwa umphefumulo ngeke awuthinte. Ushilo uNkulunkulu. Bakhona abazohlupheka. Athi uNkulunkulu uyakutshela umoya ingcwele ukuthi test le ngizoba nawe. Akakufaka uNkulunkulu entweni engakutshelanga. Noma ngaze bathi abantu bahlupheka kangaka ubani, wena enhlizweni yakho wena uyazi. Ukuthi mina uNkulunkulu wangitshela ukuthi ngiceliwe emazulwini. Manje kufanele ukuthi ngiphase njengoJobe. Noma ngabe uyakhululela ebhedeni, uyakutshela uNkulunkulu. Ngahlephula otikoloshe nje endaweni yaseLesotho, bangihlephula futhi isitho leso saphukile. Wangitshela uNkulunkulu wathi ngihlephula lesitho lesi ngoba ngifuna ukuthi leli bandla leli lingathi nikhuluma into eningayiphi. Ngizobonisa leli bandla ukuthi kuyahlalwa nokuhlephuke kanje. Ekuqaleni ngiphula wathi ngizobonisa leli bandla ukuthi amathambo kuyawahlumelela. Kuzoboniswa ngani bazalwane? Akudinwe ngokukhuluma ngeBhayibheli. Izinto ezikhulunywa ngeBhayibheli kufanele zifezeke zibonakale. Njengoba namhlanje yathi olungileyo ngeke azazi alambe, ngeke azazi ahlupheke. Sahlupheka kangakanani? Phela ngabe sibuza uNkulunkulu bazalwane, nami ngabe nginombuzo. Amen. Ngisaba nokumbuza ngoba ngiyayibonela. Ngisaba nokumbuza. Izolo ngithandaza ngathi uJesu uthini na? Angisathandazi manje ukuthi angithi uzuyile isiprofethi osinikeza ubaba. Qhubeka. Verse 10 ithi amabhongo ezingonyama ayaswela alambe, kepha abafuna uJehova abayikuswela lutho. Amabhongo nawo ayaswela, nathi siyaswela. Awufunde kahle lapha. Amabhongo ezingonyama ayaswela alambe, kepha abafuna uJehova abayikuswela lutho luhle. Qhubeka. Zanini bantwana ningilalele, ngiza kulifundisa umesaba uJehova. Thala wangisusa la wangibeka la, usho sele kwabhuquza phansi. Nezilwane bazalwane uyazondla, ngahlulwa kanjani thina? Izilwane kwazi ukuzondla, amabhongo ayadla, ayasutha noma elambile, uyawabona yena ukuthi alambile. Awatshelwa umuntu amabhongo ukuthi ishona la phansi. Ane magnet emzimbeni yawo. kaNkulunkulu yemfihlakalo ukuthi malivuka ekseni lizithintitha kuba nento ejilisayo ukuthi mawuhamba ngale ndlela ukuthi uzohlangana nabo. Amen. uNkulunkulu suka sethumela ingilosi ukuthi ibeke lapha ehlangane nabo. Engayanga lapho uNkulunkulu ethe hamba kanje isuka yona ibone ezinye ziyale iyalamba. Ngoba uyofika lezi ezinye sezihlile zaqeda. Qhubeka. Verse 13 ithi londa ulimi lwakho okubi nezindebe zakho kubo ukukhuluma inkohliso. Amen. Amen. Fanele bazalwane njengoba sizoba kula mabhizinisi sibe ngcwele. uNkulunkulu usebenza ngomgcwele. Qaphela lokuthi ukhuluma kanjani. Qaphela ziningi izinto umzalwane ayiqaphelayo. Qaphela lokuthi ubuka ini. Qaphela lokuthi ulalela ini. Qaphela lokuthi ukhuluma. Amen bazalwane. Qaphela lokuthi uthatha. Qaphela lokuthi uhamba. Yeah. Ziningi izinto umzalwane okufanele mayisekholwa aziqaphele. Qhubeka. Verse 14 Deda kukho okubi wenze okuhle. Funa ukuthula ukujonge. Amen bazalwane. Sidede bazalwane kubini. Mhlamba abantu izinto nje ezaziwayo emhlabeni ukuthi zimbi. Ngoba ezulwini kuzokwenza imeeting nje namhlanje ingilosi izobuya ibuye nebhuku elingaka elibhaliwe. Kulindelwe ezulwini kulindelwe into enhle enkulu kabi. Ukuthi uNkulunkulu behlanganisa abantu kuyovula amabhizinisi azovula amabhizinisi kuyajatshulwa ezulwini. Izothi ifika ingilosi ithi bebengekho. Kujabwe. Abhibha amanqaba kaJesu. Abhibha amanqaba kaJesu. Athunukala amanqaba kaJesu. Athunuka uwenzalana njalo ukhona usindisiwe uthethelela izolo. Amen. Amen. Izinto eziningi ezibhibhisa uJesu ukungalenzi ivangeli.
nibafundise ma befundisa ningenzi icala kini icala niyolahlwa ngongenamkhawulo niyolahlwa ma bethu uNkulunkulu uthe tholakala ukuthi lonto le ayenzeki niyolahlwa akekho futhi oyozilandulela ukuthi mina angikaze ngikwenze okusho uNkulunkulu ngoba namanje ingane zethu nje kuyobhala ama-matric ayabhala eyofeyila akekho yothi mina ngenziwa mina abangani bami abathi izobe isiyodwa lapho mayifeyilile iyona ezubuhlungu yodwa ayibona njalo Amen. nasezulwini ke kunjalo ngeke uthi ubani owathi silove singaye emeetingini yamabhizinisi ngaswela imali ngenzani cha bazalwana ayikho kanjalo ayikho kanjalo ungamani ufonele ngisho omunye umzali uthi mzalwane ngisize mntaka baba ngisize ngifuna ukuya ema-meetingini anginayo imali nala namhlanje abazalwana kube khona lokho ukuthi singalove enkonzweni ngoba sithi asinamali singabantwana bakaNkulunkulu singumzimba kaKristu thinta omunye umzalwane uthi mzalwane ngiyathanda ke enkonzweni anginayo imali nawe mawumnika lo mzalwane othi ufuna ukuze enkonzweni umnika ngenhliziyo emhlophe ukuthi ulangazelele lona ukuthi azobalwa naye encwadini yokuphila Amen. ngaba kulona ivangeli ukuthi umuntu ahlale umuntu angeze enkonzweni ngokuthi akanamali ngaba kulona ivangeli lokuthi umuntu angadli Amen. ngoba ethi akanakudla yena akanakudla angadli umuntu umzala niyamtshela into engavumelekile ukuthi uhambe uyofuna ukudla ngaphandle kubantu abangakholwa Amen. ngoba lokho akudla abantu abangakholwa awukwazi ukuthi bakuthatheke Amen. ngisho ihlobo zakhe ezingakholwa mhlawumbe ubeke kwamakhwapheni njengoba amakhwapheni bamnika imali ayothenga igrosa uyafika wena sewuyacela uyadla kodwa kumntwana kaNkulunkulu open uvulelekile kukho konke Amen. amen amen manje ke bazalwane inkonzo ke le yamabhizinisi bazalwane uNkulunkulu ufuna amabhizinisi akhe siyacela bazalwane ukuthi asebenawo amabhizinisi abake bathembeke kuNkulunkulu siqale ngawo sikhulekele wona kuqala asekho ukuthi inkosi aphakamise lamabhizinisi Amen. sibone ngawo phela ake sibone ngawo bakithi amen bazalwane ungathi unebhizinisi encane bathandekayo thina siqala nomdokwe kungakafiki le iCovid le ukuthi imisebenzi iphele yenzeni imisebenzi abantu bangabe besaya emsebenzini imali sasiyenza ngempela sasingadlali longi lo seyayisilethele lo mali siyifuna manje siyifuna sesimunye Yeah. wangathi labantwana laba banamanga mabethu bathola 20,000 ngeviki wangathi banamanga sithola ngempela imali singadlali Amen. sasiphenduka samanje yamamhlanje uyangizwa kwaba kwathi kuyothengiwa ipontshe elensi kunogudi lengane leyayithola into engaka nje sange salenza sabiza ithola ukuthi izogquba le mali engathi silaba abafaka imali emabhenki yangithi ukuthi ngithini yazi ithola yagquba isilver isinti ngasuphansi yethu yangithi ukuthi ngithini kwathi masingena manje yasibheka manjiya asibuka sathi nisibukani nathi sinowethu Jesu nathi sinowethu amen bazalwa akube njalo nathi futhi ngeke sigarante ngokuthi ngoba kwaba khona ama-COVID umsebenza fanele ukuthi sihlale sikhuleka kuNkulunkulu sithi sithembekile Nkosi okweshumi kwakho siyakhokha siyanikela endlini yakho Amen. simcela uNkulunkulu ngakushile ezwini lakhe ngiyabonga ke bathandekayo uNkulunkulu esasho ingane zeNkosi ukuthi konke bazalwane sikunikele kuwe ngisho amabhonga ayalapha kodwa uyawonke nathi bazalwane akakasohle uthi ngeke wakhe ahlupheke uyala lapho uNkulunkulu ukuthi nje owakhe kusho ukuthi bazakusafuneka ukuthi siyofuna ukuthi singabakho na Nkosi singabakho na Jehova mangabe
abagcotshwa bethu bethi meeting sibathobele sifike meetingini ngoba uNkulunkulu ubheke bona uNkulunkulu ngisho imessage nayo imessage khona manje uyilethe ngayo inceke yakhe ngoba akekho umunye obengamnika imessage enje ngaphandle kwakhe nathi sayilalela sayizwa kodwa iphuma komgcobele loyo nto uNkulunkulu megcobele lo nto uzokhuluma nawe kuleyo nto leyo. Amen. Thina siyazazi ukuthi izinto uNkulunkulu thina uMongcwele wasifundisa uMongcwele asifani nasemasontweni la ukuthi umuntu mayisetshenziswa uNkulunkulu usubheka ngelinye ihlo asifani bazalwane. Amen. Thina siyathakasa uma umuntu esetshenziswa uNkulunkulu siyajabula ngoba siyasibona ukuthi noma singafa lo muntu lona uyosala esebenza le ndaba. Amen bazalwane. Ngithethela abaholi bami ngenkazi zeNkosi ngegama leNkosi ngiyabonga bobaba ungiphi ithuba angazi ukuthi baba ungithulisi ngani ngoba uyamthulisa. Amen.